lesikhathi alisaphethwe abacindezeli, seliphethwe abafowethu nodadewethu esasilwa nabo. Kodwa indlela osokwenzeka ngayo yangabe sasijabulisa, sangabe futhi sajabula ngombutho wethu obusihola, labo ababekade bevotela i-ANC basitshena emehlweni ukuthi ngeke besazivotela, babeka nezizathu ukuthi iziphi ezibangela lokho na. Kodwa thina saziba, sangafuni ukuyikhuluma le ndaba, noma besitshena ukuthi kukhona abasembusweni abangabaholi bethu abangakwenzi kahle, sangabe sakhuluma